Hawu, awusho, uhlaleleni lana Lwazi? Akwenze njani mngani wami, awuyile ngane ekhaya? Mxoli, sicela ungisiza ngoba ngisekho kulo mhlaba. Uthini kumina Lwazi? Hayibo, useyahlanya nomxolisi. Sekhuluma yedwa ehlathini pho. Mina Lwazi ngingakusiza ngani ngoba kade ngawugcina ngasekhaya and futhi wena noma wakho kade nahamba. Okay mngani wami awufuni ukungisiza? Hayi seyahlanya mxolisi. Athi ngiyekeni. Xolisa. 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 Ya Lwazi. Hayibo mina ngisiwulwazi. Igama lami nginguMenzi. Ngiyaxolisa Menzi wami, ngisanda kubona uLwazi manje. Ngoba ngithi nje mina uLwazi kade washiya la emhlabeni. Ngizwanga mina nje, ngisanda kumbona mina manje. Yazini bafo, ngisanesambe sekhaya ngingaze kudaleke iy'ngxabano. Okay baba, sambili. Menzi, cela uzelani. Ya Mxolisi ufunani? Uzalani. Okay Mxolisi. Ya khuluma ufunani? Yazi Menzi izolo ngimbonile uLwazi and futhi bekuwuyena. So mina izolo bengakhulumi ngedwa bengikhuluma noLwazi ngimbonile izolo. Okay Mxolisi. Athi ngikutshele wena izolo ubukhuluma wedwa ngakubuza ukuthi usuyahlanya yini wathi wangibiza ngoLwazi wena and futhi ngakutshela ukuthi angisiye uLwazi. Futhi mina sengiyahlanya ngoba ngithi ngimbonile nje and sengidinga usizo ngoba sengibona izinto abantu abangaziboni. Ya baba, sho usudinga usizo ngempela ngoba manje usubona abantu abangaboni. Wemenzi, sesihamba siyokha amanzi. Asahambe phela. Yazini bafo Mxolisi sizoxoxa ngale nto kusasa ngoba utheni uma siyomchelela amanzi. Okay Menzi, ungakhohlwa ukuthi fanele sihlangane ngo-5 khona sizoxoxa indaba yayizolo. Yeah, sure. Mfethu, yini lena manje? Ngithemba kanti kwenze njani baba? Na umuntu ofana noLwazi. Yazi wena uyabheda nje. Ngempela bafethu ngisize nakhu ngizofa. Umuntu nje lana Themba. Mfethu, musa ukudlala ngathi and futhi mina noMenzi sawakha amanzi. Ya bafo Njabulo asihambeni. Ya Menzi asihambeni mfethu. Eyi. The